Quanto me kong na? Hindi. Then thank you. Ako tino na. Hindi ba luwa? Nina. Nina. Then ya puput. Ya spukti. Akşaş. Babathole ngeke. Babathathile. Bathile zoyithosa. Sesinenze plan kuze batholakale sebathenga futhi. Awona sana sami indaba wabuya ngathi ujabulanga nje wenze njani? Wenze njani? Buza mina lo mbuzo. Ukubuza kwambona uthando nombali. Cha ngase ngibabona. Mama. Yazi angazi nokuthi ukhuluma ngani. Esekhaya mama. Mina. Wasithando nombali ngoba yini mina ngokuthi bakhe bathando nombali. Mina uyanazi ngalo. Basini ngenza isimo. Yini ngenza isimo? Uthuphi kanti?